Uphakele umthakathi namhlanje uzobamba isithangami sabezindaba lapho kulindeleke ukuthi ageqa amagula ngomhlangano obeyisigubhukane phakathi kwabo noRamaphosa. Khona manjalo imibono ihlukene phakathi enkundleni zokuxhumana ngalomhlangano obeyisinyenyela uJacinta engekho. Umbuzo oseqhulwini uthi yini lengaka ebediscusswa kulomhlangano off camera ekufanele sizwe sesizwa ngayo isisamarayiziwe kwi-media briefing. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze SA News with TK Zuma. Sanibonani. Kulindeleke ukuthi namhlanje uphakele umthakathi abambe isithangami isabezindaba lapho kulindeleke ukuthi ageqa amagula ngomhlangano obeyisigubhukane phakathi kwabo nomengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Okudide abaningi ukuthi uJacinta ngobese Zuma eziphendulela izolo ibuzwa intatheli yeNewsroom Africa uthe akazi lutho ngomhlangano obuphakathi kwaRamaphosa nophakele umthakathi benongizwe kanti akazi nokuthi bekukhulunywa ngani. Nanti udaba. With President Cyril Ramaphosa. Of course, I understand that March and March Associates Ngizwe and Phakele Mthakathi had a conversation with the president. Have you been part of any of those conversations? Have you met with the president? No. Were you aware of that meeting? And are you aware perhaps of what came out there? Of course, you do share the same sentiment. So have you engaged with March and March Associates about that meeting? Eziphendulela izolo uphakele umthakathi eThekwini uthe yena uyindoda ukhuliswe ngobudoda ngakho ke akahlali noma ngobese futhi akaxoxi naye njalo ngeke aloke namathele kumfazi womoya ngeke comrade, you are deviating from the mandate now. What do you mean uJacinta is going to be a president in few years to come? Mark my words. Kushuthi ngeke uze uxoxe naye president enjalo ngoba phela uJacinta is a leader and a founder of iMarch and March. Umhlangano obe day before iMarch and March umhlangano no president obe day before usuku olukhulu lweMarch and March. Ngiya understand umhla ka30 wawubeka uyena uphakele umthakathi, right? But iMarch and March iyona ebiMarch izolo uphakele umthakathi ubezoseka uJacinta enukushilo lokho. So umhlangano before usuku olukhulu lweMarch and March kanjani leadership ingazi? Does it make sense ukuthi naye abone sebona ku social media ukuthi nami ngibona la ku social media bengingazi enangazi nokuthi umhlangano obumayelana nani i-leadership ingazi naye uzobe eqhabuka kanye nathi nje ukuthi bekukhulunywa ngani kwi press conference lezo bakhona. Hayi ngeke oh sixolise nanti udaba. Mina ngikhulumi noma ngobese zonke izinsuku ngoba ungumfazi womuntu ngeke ngikhulume naye zonke izinsuku kodwa umyeni wakhe ngiyakhuluma naye ngiyameseka akusoze futhi kwaba nengxabano phakathi kwethu ngeke kuze kwenzeke. Mina ngiyindoda ngafundisa ukuthi ubudoda yini ngeke ngihlale nginamathele emfazini womuntu manje manje ngangibona eduze kwakhe ingoba ungumfazi womuntu. Mbukeli xhumana nathi enkundleni zokuxhumana usitshela ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba lomhlangano obeyisigubhukane noma obeyisinyenyela phakathi kukaphakele umthakathi ungizwe Nkosi Mchunu kanye noRamaphosa. Yazi ngiyishilo lento izolo ngisaphinde ngiyayisho futhi. Besides nje ukuthi umhlangano awushuthwanga kanjani oKing Zoso bephethe amakhamera. Awushuthwanga kanjani? Yini lengaka ebekufanele ikhulunywe off cameras? But nanti ngiyisho izolo ngithe into engithusa kakhulu noma engiyisaba kakhulu ngomhlangano oyisigubhukane noRamaphosa awuphuma usacula icule elilodwa. Bengiqala mina ukuzophakela umthakathi esebenzisa igama elithi ubaba wethu uRamaphosa, ubaba wethu uRamaphosa, baba wethu. For a second it sounded like someone. I'm a minister now. I sit on the table where decisions are being taken. So I cannot run around in borders. You expect me to run in borders and shout Abahambe, Abahambe. I'm a minister now. I sit on the table. Ramaphosa, my boss. Ramaphosa, my hey, a bad umuntu.